Sake saba nenhlahla ngelinye ilanga. Inkosi inikelisa kungemhlangano hayi kwakumhlangano kuyisonto kodwa kungeyilisa batha ngesonto. Yayinikelisele Paradise ilanga ethempelini. Hayi kuyanikelwa nje. Thina siyihlalele nje. Sothi inkosi. Sekufika omunye unkosikazi. Useyanikela ongeyili Nazareth. Useyanikela uthi baba ngicela inhlahla ukuthi umsebenzi engiwenzayo uqhubeke ungitholisa imali. Uthi ke ithi inkosi wenza umsebenzi mungu uthi ngidayisa utshwala. Ithi awu udayisa utshwala ithi awu ushemba kanaso isibusiso sotshwala. Isithi ke ukanile wena ithi yebo. Iphi indoda yakho? Kanti indoda idakile yathumela unkosikazi ikhona. Uthi yena ikhona. Wahamba uyilala. Wasukuma unkosikazi waseyibuka ke ngapha emadodeni wayibona. Basebeza ke sebeya nayo. Angithi thina sileli lapha nje. Ubaba nangu nje kwami ukunikela. Ithi inkosi yakazungu le ndoda ngesikhumbula isibongo sayo. Eminyakeni emide kabi ithi wow phela yena wayengazi ukuthi unkosikazi wayethe umfana. Wakho lo mfazi athi yena yena. Wena wambumela ukuthi akadayisa utshwala. Ithi le ndoda yebo. Ithi ke ngifuna ukutshela Zungu ushema kanaso isibusiso sotshwala. Ithi ngoba utshwala futhi oqala kunezinto eziningi. Ithi wena udayisa utshwala. Ngesikhathi abantu kwenzeka bexabana begwazana. Umuntu oqala ozobhala ecaleni uwe. Ithi khona nabafazi abanye abanezingane bayaphuza. Babe ngakaphuziki kangaka abesifazane. Kwakuseuqabukela. Lo muntu unengane alale ebusuku mhlambe nengane ilale phezulu kwengane kusingane ifile. Umuntu wokuqala obhala icala uwe. uNkulunkulu ubhala kuwe uthi kube ukudayisanga lo batshala ngabe kakunjeni. Ithi ke Zungu akho ndlendlela kakhona isibusiso sotshwala kunaso. Izithi ke kuZungu ngwangcono kubeke mhlambe into yayisekhona lesikhathi kwakuyimjaho leyamashi. Ithi ngangcono nokuthi ke mhlambe udlala imjaho ke wena uzoyicelela. Tshwala cha. Wasukuma uZungu angatholanga sibusiso sotshwala. Isixwayiso nje umuntu engeyili Nazareth. Uma esesukela uZungu esehamba njengoba ngithi kwami ukunikela nje yaphendula isihlalo. Yaguqula isihlalo yabheka kithi ngapha emadodeni. Igama layo nje ke thina baseThekwini yayisibiza ngabafana baseThekwini. Kukhona amadoda kodwa. Ithi hey yabona abafana baseThekwini. Ithi ngifuna ukunitshela. Itshela thina itshele laba besifazane. Futhi akukho enkonzweni. Njengoba ngithi saba nenhlahla. Ithi noma ungahlupheka kanjani ngokudayisa utshwala. WeNazareth. Sibukile eNazareth ngokudayisa utshwala. Ithi futhi wena uma udayisa utshwala uyokwazi ukuyikhetha imali yotshwala uma usuyonikela. Uyikhetha kanjani? Ukuthi nansi yotshwala nansi yakho yiphe yakhe ezobikho. Engisho ukuthi ke sayizuza inhlahla kungekho inkonzweni nje. Wathi ke
namhlanje nje mina ngisho ngingahlupheka kanje ukuthi ngidayisa utshwala, cha baba, ngoba ngisabalele lokuthi yonke imithetho uShembe uyikhulumile siyayazi, kodwa ngisabalele ukuthi angithi wezwa ngikhuluma. Sengifika ngale phela, wena waba nenhlahla wezwa ngikhuluma, manje wasudayiselana utshwala. Ngoba phela uShembe munye usubuzwa yilo unyazi lwalo ungekho, kodwa ngoba luShembe, ngoba uShembe munye seluthi wena waba nenhlahla wezwa ngikhuluma, ngingakhulumi nasenkonzweni ngibhekise kini nina madoda, usudayiselana njalo ngisho utshwala. Kodwa namhlanje usakhuluma ngoba phela amaNazaretha anamathaveni. Yabona manje mawusukhuluma leyo nto, hey makithi, niyona ikhona izinto ezinzima ungathi nomuya ngakhona nje futhi nje ulingise isihlabelelo ukuthi uzitshwa kubhekiwe. Ungayimisi ngalokhuzana ngoba nayo le esingeke impela sidede kakhulu. Yabona lena yayihlangu yamahawu, kodwa ifanele igcine ikhulunyiwe ngoba umgidi kaNkulunkulu. Kodwa kokuqala kuyothinteka abantu abagcotshiwe. Ngiyalibona ibandla, kodwa ngoba sekuthinteka abantu abagcotshiwe, kodwa khona kuwumthetho ngoba amakhawu akalo uyena uShembe bewaphetha amahawu abo obaba nobaba mkhulu, kodwa wathi hayi lawa akuwona ukusilela uNkulunkulu. Ya wasewethi nanka-ke ukusilela uNkulunkulu, wathi angisho ukuthi alahleni, ungalibeka nje ekhaya noma ukhiphe indodakazi yakho ngaleso sikhathi ungalisebenzisa, kodwa hayi la emgidini. Futhi awusavumelekile ukuthi uphathelele ihawu emidlalweni, suyiNazaretha. Sikutholile-ke ngisho enkosini la yathi hayi, uma usathi uyiNazaretha, cha. Ilanga nje laze lathi yonke into inengilozi yakhona, yathi yaza yakhuluma nangebhola, yathi nasebholeni kunengilozi yakhona ezokuloba ukuthi wena ubukhona usebholeni ngeSabatha. Ubukele ibhola bese iyakuloba lithi ilanga ngesikhathi uhamba emhlabeni uyobangwa. Lithi engimtshela khona, kodwa ezikaShembe ingilozi ziyashesha ukwehluleka. Uma kwaba khona ezithi lo nowethu, zona zithi owethu, uma zithi lona cha owethu, ngoba bukani la nje sasinayo indawo ethile ithi zishiya phansi soke ihamba. Cha ayibangi lezi ukuthi lokhu izolokhu ibanga wena